Ngubingelele mbukeli ngiphinde ngwamukele kwesimanje sikulethela zona ke indaba ezifika ngaso ke isikhathi ehamba phambili njengamanje ke umsunguli ke weqembu lapha ke amahlobo ke amahle ohamba ngawo ke ushuni lapha ke wendidane ke umfokagcwetha uthi nje akake akababoni ke eqhathwa nabo ke lapha ke omnyovu kanye nabo ke ogcabashe oswidi kube nguyena lapha ke futhi ke naye ke oshaya ke iwona ke ushuni lapha ke wakhe ke umtshengiseni ke umfokagcwetha okuyigama lakhe ke ayibiza ngalo lapha ke emculeni ke okukhotha ke uthi ke bafike belale lababhemu lapha ke e-studio uthi nje lo mfo wamahlobo amahle ke ufisa ke ukuzwa yena lapha ke yena ke ugcabashe ke uswidi ke eyibonga lapha ke ezingomeni zakhe ngabe ke uyakwazi yini na ukuyibonga yena lapha ke ugcabashe ke uswidi lapha ke esimazi kakhulu ngempela ke ngengoma zakhe ke ezimnandi ehlabahlosile njengazithi ema-hostel ke mbukele awuyizwele nansi ke indaba noma ke nansi ke ivideo lapho ke yena ke lapha ke umsunguli wamahlobo amahle esho ngokusobala ukuthi cha zingane ke bona ke lapha ke ogcabashe naye ke ukhotha lapha ke eshunini ke wamageza amahle siyabonga. Ya mfethu manje ngiyakuzwa yakhala uzengani la mfethu. Wemfowethu ngize kuwe kakhulu impela nje ngizosho lokhu umntaka mama ukuthi kunento lapha engiyibukayo ngothi ayingiphethe kahle. Ingangiphethe kahle anginandaba futhi nawo kakhulu. Bathi nje yabona mfowethu ukungimatanisa noSwidi. Indoda abafumuntu engibabuka bephansi kakhulu labo. Kule ndime enguyo noma mhlambe kuleli izinga engulo ngalomculo na ukushaya ingoma nje ngibona ngazathi mhlambe sebogcina sebengena odongweni kakhulu mfowethu mhlambe abantu engangamelana nabo mhlambe kulesa sikhathi mhlambe nawo noma kuthiwa ngibhekana nabo ngishaya nabo ingoma mhlambe kwangaba yibo mhlambe labadumile kumanje laba abalingisa lo sithi mhlambe ngabe ngibeka kahle mntaka mama ngathi mhlambe yibo labo mhlambe omgqumeni yabona mhlambe yibo umgqumeni abantu engabhonyana nabo yabona ngengoma esho bana ndithe nebhonya nje nabo kanjiyana mhlambe yibo manje uSwidi ngibona ngazathi mfowethu kodwa ke ayikungiphatha kabi khona kodwa ngoba abantu abasephansi kakhulu Nkosi yami kodwa ke ngiyabona bayazama ngani iSwidi liyathandwa linayo ingoma ethe ma-hostel impela iyatrend mfowethu liyathandwa liyadlalwa kodwa nje lapha kimi mntaka mama ngibona ngazathi impela yazi lisenkingeni kakhulu kungiphatha kanje kakhulu lokho ngikuze futhi ukhala ngomalala studio naye futhi awufuna uqhathaniswa naye ngomalala studio naye ibo bonke kusama amahlathi lawo ekumele ukuthi Jehova engingazi ngizokwenza njani uyabona ngoba hayi bafethu ayasazi okay mfethu ngiyakhala impela kakhulu kahle sengifuna izinkunzi nje ezihlabanayo ezinkulu impela ngoba manje oSwidi ngivile ngibona isono nje isono hayi okay hayi angabe uyakwazi nikhona ukuyibonga simakade ngiyafisa ukwazi mangathi uyayibonga ngoba nayo uma lele studio naye uvela afika lale nje lapha linogazi kodwa iSwidi balithanda bona abantu balithanda bona Nkosi yami kodwa nje lapha kimi ngengoma semncane hayi siyezwa bye bye mfethu ngiyabonga mfowethu.